Zama zama. Zama. Hey, kunjani? Uthi wabona ngaphandle. Isibhakabhaka sihle akho ngisho elilodwa ifuyi inyoni ziyacula kumnandi ilanga liyashisa. Kunganjani ukuthi sike sithi ukuphuma nje eh siyo siyo siyoyiwokhela nje emgaqweni. Noma lezi zinto enanizenza esikoleni lezi zenu no Chantel lini speed walking ekhomo vuka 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 sama. Ave ngivusela ukuthi siyowokha. Ya. Namhlanje phela ngiwafa ukhumbuleni ukuthi namhlanje usuku lwami. So ngithe uyazi ukuthi ukuthini angithathe lolu suku ngiliphe umahlobo vele kubo lakho. Angiphi day off yokuthi sihambe sigwaqeni so speed walker. Eh okay okay okay. Asenze noma yini efuna wena. Wena ufunani? Into ezokujabulisa nje into ezokwenza ukuthi umamatheke. Mingekho into ezongenza ngimamatheke. Ah, okay ke mayingekho into ezokujabulisa ke uzobuya uzolala. Uzilalele. Wenzani? Wenzani? Ngikufune kunemnyama kune-blue. Yep. Kuzoba kuwena ukuthi ufunani. Wafuna e-blue noma ufuna emnyama. Yazi ukuthi kuzofana nani. Yakhumbula ngalezi zikhathi usajinga uvuka ugijima zonke iy'nsuku ekuseni. Eh? Ngibe la emva kwakho ngikulandela. Eh? Ngilandele namanzi abandayo. Nje kuzofana nalezo sikhathi hamba uqoka. Ngoba ngi-abuse kanjena nje. Yonke into engiyithanda uvuka uqhubeka ungi-abuse uyazi vele uyathanda ukungi-abuse woza. Hamba ushintsha hamba ushintsha hamba ushintsha. Uzozikhethela wena. Hamba ushintsha. Hawu bakithi. Hamba zama uyoguqa. Isikhathi imali, isikhathi imali. Umthetho wakho awungizwa wena ngithi. Awungizwa. Lalela ke. Letha lawo ma supply walethe namuhla. Ungafuni uxabana nami. Eh, yazi thina soyikhuluma kusasa lento. Kulungile, kulungile, kulungile. Umthetho wakho wena usuwenze iy'nqumo ngaphandle kwami. Awungiboni kahle kahle. Lo mndeni ubhekise empini. Awunandaba ney'mpilo zethu. Angidinge imvume yakho ukuthi ngenze kufanele ngikwenze mina. Futhi angizukhuluma ngakho. Sanele sesike saba la phambilini kwalahleka iy'mpilo zabantu. Angifuni ukuthi kuphinde kwenzeke lokho. Asisona iy'lwane njengontanzi. Manje ufuna ukuthi mina ngihambe ngithathe imali yami ngiyisebenzele kanzima ngiyokhokhela untanzi ukuze ngiphile mina. Yini entsha lapho? Yini entsha ngalokho? Kusetshenzwa kanjena ku-construction. Manje wena ufuna ukuzenza iqhawe. Ufuna ukushintsha yonke into. Ngayenza lento. Futhi ngiyayenza ngizoyenza ngendlela yami. Ngenzela lo mndeni na sonke lesigodi lesi sasekhaya. Fake yakhe impilo engcupheni. Mbula sinathola ithuba ukuthi nilungise izinto nahluleka ngathi. Senifunani manje? Aningiyeke ngenze lokho engifanele ngikwenze.